zoyisabatha lasekuseni siyiphathelwa umfundisi umdiyakho wakhona lapha ekhaya inkosi imbusise. Umthandazo wesabatha. Imini yesabatha mayibe inhle kwabangcwele. Baba Nkosi yamakhosi ngiyacela Thixo ngcwele ukuba Nkosi umshumayeli wakho Nkosi angelekelele umthandazo wesabatha umshumayeli khuzwayo ethempelini senkululweni uNkulunkulu yongibusela yena amen. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. Hlabelelo senkumbuzo yezizukulwana senkumbuzo yokusila inkumbuzo. Ngelo Jehova manazalicha. Ngiyabingelela esihlalweni esikhulu sasezulwini. Thixo umuhle onothando. Ngibingelele emakhosini asendlunkulu ongakhona. Ngibingelele kobaba befundisi bavangela beshumela bakhokheli. Nehamente yonke ingcwele kaThixo. Bakhonzi abahle ngiyacela sengimlapha ngedwa. Amehlo nezindlebe sezilindele ukuzwa nokubona ukuthi uNkulunkulu uthi angithini. Amen. Ngiyamcela kaNkulunkulu ophambi kwethu uNkulunkulu ophethe zonke ikhiye ukuthi angisize angimemele imndeni yakithi emihle neyasekhaya omalo emihle nekhaya ogogo nesekhaya obaba ingeseke kulomsebenzi enginikwa wona manje. Mkhulu kakhulu ngiyangizwe mabesho baba abadala kithi bethi bayizingane kulomsebenzi. Angazi ke Nkosi namhlanje kukhuluma umntwana omncane kakhulu. Ngiyacela Nkosi ukuthi lilungiswe uwe ulimi lwami ukuba abantwana bakho bangonakala enkonzweni asebeyizwile. Ngizawucela ngesihlabelelo sekhulu namashumi amahlanu amavesi nje amathathu elokuqala elesithathu nelesihlanu ngenxa yesikhathi. Ngibonge kumfowethu ongelekelelile. Nkosi angithumelile kodwa ngenxa yovalo nano kwesaba ngithe ngicela angelekelele ngaleso sizathu
Nkosi yamakhosi ukuba angelekelele umfowethu emthandazweni wesabatha. Amen. Unothando umkhululi unomusa kithi uyasithanda umkhululi
Bantwana abahle bokulikhonza uNyazi. Ayi Nkosi yezulu nomhlaba, ngicela ukuba ngiphiwe nguwe ukuba ngikhulume. Mangibona lezi zinto zalelizwe lakithi zinjena ngiyabindeka, kodwa Nkosi ngicela ukubonga uthando Shembe olukhombisile ukuthi uyasithanda, uyabathanda bonke abantu. Ubathanda abantu Nkosi kunzima, kulukhuni, kodwa uma bonke labo bantu benethemba kuwe Shembe oyingcwele, uyakwazi ukubabona ngoba wena Nkosi awubukisi kumuntu. Awubukisi kwethu thina abantu basemhlabeni, kodwa ubuka ngokujulileyo, ubheka inhliziyo yomuntu. Siyabonga Nkosi, siyabonga Thixo wawokhokho bethu. Sibonga ukuba nenkani ngezwi lakho. Sibonga Nkosi ba usiphi isibindi sokukwethemba nokulalela izwi lakho. Singalalela amazwi, silalele izwi. Shembe oyingcwele, ngibonile Nkosi kukhona isaga sesiZulu esesithi ngekhathi zezimpi ezazikade zilwa, ebese sithi lesaga impi ayiliwa ngabuningi. Ngibonile Thixo ukuthi ngempela uma into uyenza unothando, ungaqalazi eceleni, ubheke phambili ukuphokophelele khona, hayi okungenzeki kubantu Nyazi lwezulu kuyenzeka kuwe. Okungenzeki kubantu Thixo wawokhokho bethu kuyenzeka kuwe. Nakho kwenzekile namhlanje sikulezi inkalo zakuleli izwe lakithi Mnambithi emzini waseNkumbulweni. Siyabonga Nkosi. Ngibonga Nkosi abantwana bakho ebesiwa sivuka Nkosi nabo. Sifisa Nkosi ukuba kufezeke izwi lakho. Sifisa Nkosi ukuba kufezeke okufiswa uwe, hayi okufiswa yithi. Senze Nkosi singaphinde sibe neyinhloso zethu Nkosi uma sikuleli bandla, kodwa silalela inhloso yakho Nyazi lwezulu ukuthi ufisa kube njani. Sinqinde Nkosi ijubane, sinqinde Nkosi ijubane, sinqinde Nkosi uba sibe nodumo, kodwa udumo sicela silethe kuwe. Wenu fanele ukubongwa, angiyakubonga, ngiyakubonga nami. Wenu fanele ngiyakubonga,
Nkosi yomsamo libe kuwe. Lungabi kithi ngabantu bakho. uNkulunkulu omhle siyakubonga kuqabadele ezweni lakithi namhlanje intaba ziyachachamba. Nkosi emva kwesikhathi eside abantwana bakho bekhala Nkosi yomusa ngiyabakhulekela. Ngiyabacela Nkosi intethelelo. Ngoba ukukhola kwethu kakulingani. Ukhona Nkosi abantwana bakho akade besho bethi uma kuwukuthi uThixo akangeni lapha siyayiyeka eNazaretha. Bebesho Nkosi bekhala inyembezi ngifika lapha ayi uThixo uNkulunkulu. Amen. Ayi uNkulunkulu nyazizwe. Hayi Nkosi ngiyakubonga. Ngicabanga ukuthi nobe kade ngakakuboni kuleli izwi lakithi namhla kufuna ukubona. Avula amehlo ukuthi ungubani. Ngiyacabanga ukuthi nobe ecabanga ukuthi usesontweni nje. Angasho noma enze noma yini. Lapha silandela unyazi olungithixo. Bantu labenkosi ngibuya phekwethuna. Kodwa angazi kanjani. Kodwa ngibuya phekwethuna. Ngaze ngawufika endaweni engilongazalo ngakaze ngifike kuyona. Ngiyakubonga kuqabadela. Ngiyabonga Thixo ngoba wena ungibuyisile ngibuyiswe uwe nyazi lwezulu. Amen. Bathi abefundisi abafike yisedokodweni ngesabatha yasho inkonzo mangaphosisi kwawe lesibili isonto noma lesibili ngihlatshwe ilento eyangihlaba ngisebhasini konse ezinhle. Emsebenzini ngithwele imphefumulo yabantu. Ayi ushembe uThixo. Amen. Yangisonga lento yangisonga yasho ukungiqeda. Kade ngenalutho nje. Yangisonga lento yasho ukungiqeda. Ayi abagibeli bangilekelela. Sengimisile lento yomlungu. Kwase kufonela la emsebenzini kwafika abazongishintsha. Base bengiphuthumise kwaDokotela ngase ngithi hayi ngoba sengibuye kwaDokotela sekuzoba ngcono. Ngenhlanhla enkulu unkosikazi omncane ngathi mangimemeza emveni kuba sengithe ukuphaphama ngoba angiyazi le yanto yangibamba kwaba isikhathi esingani kodwa kwaba isikhathi eside ngoba kwaba kwamiwe impela lapha ebhasini kumiwe utatazela wonke umuntu ngisho ama-passenger. Ngathi ngiyafa la. Phuthuma ngimazi wandiza ngani. Bafika. Bathi ma sebengibeka kwaDokotela ngase ngithi hayi mhlambe inyongo angikhuphuke ngiye kuThixo ebuhleni. Kuzokwehla. Mangifika ebuhleni hayi kwanhlangaza umuka nomoya. Angizange ngisabathe yasho inkonzo lapha ngisedokodweni. Khona ngingalele futhi yenzeka lento yayenzeka ngeke ngichaze. Kodwa ngiya ekutheni wafika befundisi edokodweni ngithi ngosuku lwangesonto. Ekseni mabefika sebeyabona ukuthi lo muntu akuseyena lo simazi. Sengiyabona manje nami ukuthi ngaba bona hayi base bengicisha amehlo kwabona. Base bephinduka baya kumnikazi. Uthi umnikazi mabembikela uthi akayindawo. Amen. Awulelo gama. Lelo zwi. Ilona elenza ukuba ngime la. Amen. Wathi akayindawo. Washo ukuthi omubi unenkani. Unenkani. Wasiyamakhosi
yaqhubeka lento kwayisonto komsombuluko ukuthenga lwesibili kwafika ezinye insizwa embili Nkosi ngicela uyikhumbule lensizwa eyangithatha ngemoto sisebenza nawo lapho engisebenza khona ifika izongibona kuhle ukuziphatha kahle bafowethu nala uhamba khona kuhle futhi ungazifihli ukuthi ungumNazaretha kule ndawo engikuyona ngiyafika kodwa indlela engihlonishwa ngayo ngenxa yonyazi nje mazifika lezi insizwa zingibone hayibo mfundisi kwenze njani lapha ngisabizwa ngegama lami ngibizwa ngomfundisi ngisho abaphathi bangibiza ngomfundisi usemsebenzini lapha kodwa indlela engithatheka ngayo enhle ngenxa yokwazi unyazi asilwe sabeni unyazi maNazaretha singalihloniphi asilwesabe zimbili lezinto khona ukuhlonipha khona ukwesaba mayifika lezi insizwa ayizibange sakhuluma zathi asimthathe simuse esibhedlela lapho angisaboni lutho ukusuka lapho nje ngiyofika esibhedlela esaba ngibeka kusona ngangasazi lutho konke ngikutshela unkosikazi ukuthi kwase kwenzekani kodwa litheni unyazi akayindawo luthi mphuthumiseni ngingakaya esibhedlela hamseni kudokotela uZungu wakhomthu kude basebenzisa kudokotela uhlongwa wafika wayenza njengenjwayelo ngabuya hayi unenkani umubi kodwa kusala ko bantwana beNkosi bafika esibhedlela bakwenza abakwenzayo ngalulama nakho ngikhona eyihlobo ezinhle silandela uThixo ngiyacabanga ukuthi nawe vula amehlo manje akuyona inkonzwana le inkonzo kaThixo uNkulunkulu ubhombela istimula samampondo esinayo manje bantu beNkosi kakhulu inkonzo yami isekubongeni angisukhuluma okuningi kodwa isekubongeni ukuthi ngibongela izwi lakithi ngibongela nabantwana ababe nesibindi ngibongela abantwana abangabanganayo inkolo encikile asingabi nayo inkolo encikile bafowethu ngicela sincike onyazini sonke ningancike kumnje yakho ngoba akanazulu akanasihoko akanajele akanalutho kodwa naye uzonyazini asibambisaneni siyonyazini ebese sitshelana babeNkosi unyazi likhuluma nsuku zaphuma sifika lapha ngeyindlela ezahlukahlukene omunye uphethwe ikhanda omunye uphethwe umlenze uphethwe isisu uphethwe yini kodwa mase sila sonke sibuswa umthetho namanje kade kushiwo lapha ukuthi uma singamdumisi ngemithetho yakhe akasoza asehlisele izibusiso namhlanje umthetho mawukhuluma ngawo usuka yihlaya kuleli bandla ngoba indaba enkulu ithi uzohlubula abantu balandwe uwe laba bantu ngoba balandwanga uwe balandwe unyazi wena ubahlangabezile sho njalo inyanga yezulu sigijima nayo ithi ngiyangcoba namhlanje nonke ningabashumayeli hambani niyohlangabeza abantu ezidimeleni emabhasini kuphi hayi niyobashumayeza niyobahlangabeza namhlanje khona abantu abathi abantu bami laba ithi inkosi ngiyilalele ilanga ithi ungavume mayethi umgcotsho ngowakhe ngoba ngesikhathi ethi ngowakhe kanti lapha kuye kusekhona into emnyama aza kuthelela ngayo nawe bese uthi mina ngigcotshwe ubani mawukhuluma ngagqoko ungakhulumi ngesikhundla yazi ukuthi ukhuluma ngento kaNkulunkulu ngaphandle mozokhuluma ngesikhundla isikhundla ke sasezweni siyakubona futhi mawusesikhundleni ungekho ogcobeni ngoba mawusesikhundleni awuyidonthashwe na uthintwa
kodwa mawusogcobeni wonke umuntu uza kuwe ngoba wena uyinsipho egeza wonke umuntu ofuna ushembe. Akekho umuntu omxoshayo, akekho umuntu ombhekisela wena uyinsipho egeza abantu ubaba ekushembe. Ingakho la ekhaya ngifike makuthiwa kuphakanyiswa igama lomuntu uyagcotshwa. Umfika umuntu ebhonqabhonqa edokodweni ekhala. Ukhaliswa ukuthi ngoba wazi iyalo zokuthi la ekhaya ugqoko lakho noma usugcotshiwe uyavova njengabantu labo suke begaya utshwala befaka kuzala besefa ngamavovo uvovele ukuthi ibano nenhliziyo yokwemukela abantu abahluphekile. Ngoba ungalwazi usizi ngabe umukela umuntu onosizi. Ilento ihlobo ezinhle ekudinga sikhumbuzane yona. Kodwa konke lokho kusekutheni thina bagcotshwa sibaphethe kanjani abantu bakaJehova. Sibaphethe kanjani abantu bakaNkulunkulu. Asiluseni imihlambi kaThixo bantwana benkosi ngendlela efanele. Singabelusa abantu kungathi impahla zethu. Sibaphathe ngamazwi amahle. Ngicela ukuba ngifundele oyedwa amazwi ahlakaniphileyo 3 verse 5. Omunye ayencwadini abaseThessalonika 3 verse 10 kuya ku15. Bangisize nje bafowethu ngoba sengifuna ukusheshe ngidede. Zihlobo ezinhle uma simileleli ibandla kudinga sikhumbule ukuthi sikumsebenzi wonyazi. Simi lapha nje unyazi lwasazi seseswini zawo mame bethu. Bona bengazi abazali bethu ukuthi ngelila ngasiyomala kodwa lona yena wayazi. Ngakho ke abantu labenkosi ngithi ngiphakamisa ukubonga ukuthi namhlanje sikhuluma sikulamagceke alapha ekhaya emzini waseNkumbulweni. Namhlanje ngicela ukuba kuvume kunoma kubani nasolimini lwakhe kuvume ukuthi ukhulume ngeNkumbulweni mayibonga Nkosi. Ngoba umnikazi uyayithanda. Mayibonga Nkosi. Kunesibusiso bantwana benkosi esesisiphiwe. Inkahla nkahle into engayazi. Kodwa masolalela izwi eliphumile bese siyalenza. Silenze ngothando. Hayi ngenkani, hayi inkani maNazaretha sicela basihlehlise esontweni. Umina siuhlehlise esontweni. Ngoba umina ufanele oyedwa kuphela phakathi kwethu unyazi lwezulu. Akekho umunye ufanele umina, kodwa asibeni nothando. Konke sikwenzayo sikwenze ngothando. Konke siyikho senza ngathi abanye bahle kunathi. Hayi ukuthi ufuna ukugama ukuthi ube umhle wena. Shasa ngathi bahle abanye kunawe. Funda baba. Themba kuJehova. Themba kuJehova Ngenhliziyo yakho yonke. ngenhliziyo yakho yonke. Unganciki kokwakho ukuqonda. Unganciki kokwakho uqonda. Ekuhambeni konke kwakho umvume. Ekuhambeni konke kwakho mvume. Uyakuzilungisa izindlela zakho. Uma kumvuma ngenhliziyo yakho kungamvumi ngomlomo phakathi kwethu udolwethu unyazi. Sengeke ngithi mina olwami unyazi. Ngoba manje ngizotholwethu unyazi ngisho nawe ngikwazi noma usho ngoba uphelele yini ngoba abaningi sigijima nabo ezinkantolo kanti abahambi nathi. Abanye unyazi lizela abaningi inkonzo la kanti ayikhona inhliziyo zabazikho la bakhulume kahle uze umuntu ekhuluma kakhulu aliphakamisa unyazi kanti inhliziyo yakhe ayikho kulo.
ohlakaniphileyo emehlweni akho. ungabi ohlakaniphileyo emehlweni akho. Msabe uJehova. Hawu maNazaretha ngicela sesabunyazi. Ingane zabantu ezesabunyazi zilalela noma yini eshiwo yithi thina bagcotshwa. Mangifuna ukufeza inhloso yami bese ngithi uba kuthe. Ibhlungu leyo ndike ngiphathe kabuhlungu uba bengayishonge leyo nto noma sifuna indlela yokuthi sizothini kubaba ukuze avume lento efuneka sisho. Kodwa amaqili abanjwa ngani isho njalo uThixo. Abanjwa ngani? Oqili ba. Qhubeka ba. Udede kokubi. Deda kokubi. Oba impiliso emsipheni yakho. Ngiyabonga. Omunye sethulile. Ngiyahamba ingedwa esigodini esosizi ungiyahamba uhamba ngingedwa awesigodini asosizi anginike esosibini asentombi entombi kaJafetha anginike olesosibini asentombi entombi kaJafetha. Ngisheshisele mfowethu ixesha lingazeli ngishaya. Thessalonika 3 verse 10 kuya ku-15. Besibili ba. Lapho sisekhona kini. Yebo. Saniyala lokhu ukuthi uma umuntu engavumi ukusebenza akangadli. 11. Sizwile kuthiwa bakhona abathile phakathi kwenu abahamba kabi bengasebenzi lutho bahlola okwabanye. Yebo. Amen. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeju limi uzophila ngakho. Luthunyaza kwenziwa ukuthi hayi into kwabani leyo ningayenzi. Kanti unyazi uzokhuluma kubani? Ngoba indaba iqhamuka onyazini iye kumfundisi. Isuke kumfundisi iye kumvangeli. Isuke kumvangeli iye kumshumayeli. Isuke kumshumayeli iye emabandleni. Akabi khona olunye uhlelo lukhona la ebandleni. Lukhona? Lukhona olunye uhlelo ojampa ukuthi kube khona enye into eyenziwayo angayazi umfundisi, angayazi umvangeli, angayazi umshumayeli. Kusuke kuse right. Nansi indaba bantwana benkosi. Angisukuyitolika isiqedile angiyitoliki. Angiyitoliki nje ngishiya kanjalo. Bese
sengidlula isikhathi sesingishaya Nkosi yamakhosi ngicela ukubonga ngibonga baba enkosini yesizwe inkosi yesizwe sabathembu ikanye namakhosi onke akhona kodwa yithi ngicela ukuyibonga inkosi kulesi simo edlule kuso Nkosi yezulu nomhlaba ilwa impi yokuthi kube khona lo muzi uphile ufike baba ufike njengoba namhlanje ula ngibonga kanqedi inkosi nakubantwana basendlunkulu abamele iqiniso awulazela nzima iqiniso ngoba ligcine lisele lodwa sihlushwe into yodwa maNazaretha engifisa ngathi uNkulunkulu angasiza selaphe kuyo lento ehluphayo ithi uma ukukhuluma kuqhamuka ezulwini ungazwanga kuwe awukusebenzisi ngoba nakho ufuna uNkulunkulu ezakhulume nawe ushembe uthuma umuntu akamthandayo ngesikhathi asithandayo ngendlela yakhe ithenye inkulumo lapha silapha Nkosi yezulu nomhlaba silungiselela ukuba Nkosi ube phakathi kwethu sikhokhelwa enye insizwa lapha kwabanye abantwana ithi lalelani kuleli bandla senididekile lapha kusebenza umoya kaNkulunkulu linda umoya kaNkulunkulu ungenzi lutho ngokwakho ngoba uzokhatha abantu ungenzi lutho ngokwakho ngoba uzokhatha abantu ngiyabonga Nkosi ngibonga inkosi yesizwe ngoba ibe lesibindi ngokwesekwa abantwana yehlula sesihlukumezile ngibonga wena Nkosi futhi ngoba yayisishilo naye ukuthi ayibe ngithi ngize esontweni kanti bayakwazi lokho abantu ihlukumeza umakholo kodwa Thixo wena ungumabona kude uyayisilandwa nguwe ngifisa nikwazi lokho maNazaretha ngoba inkulumo ezithi umjiyakho ugijimisa inkosi phansi phezulu cha kodwa uThixo uthandele ilizwe ngoba uze emakhosini wayesebenzisa yona uthi indaba ezitha ngifuna ukuzezweni lakho angifuni ukuzothetha amacala kodwa ngifuna ukuzophilisa abantu bakaBhombela hamba ulungisa abantu bakho ngiyacela ke bafowethu ngicela singalivuli ipage elidala ngicela siqale ipage elisha abantu labalapha eMnambithi namaphethela sigcoltshwe sibabili kulelizwe imina nomfundisi uMbhele ngicela ningasihlukanisi ngiyacela amakhosi asilekelele zakwethu ngicela ube seduze kwami ukuze abantu bangahlakazeki bahlakazeka nje abantu ngoba ukho eduze kwami ngiyacela kubafowethu esakhelene nabo sizobabiza mangabe ukuthi khona inkinga kodwa ke bebuke yizwi lonyazi leli luphinde lwaseluleke onyazi sisentabazwe sisobabili lwathi singahlukani asilungise uMnambithi ngicela kuvumeke enhlizweni zethu bantwana benkosi sibambisane nomfundisi silungise uMnambithi njengoba unyazi lishilo musukungena phakathi kwethu sahlukanisa hayi umjiyakho uyabheda cha kusho umnikazi nangiphambi kwethu ubesho nayizolo ukuze kulunge yonke into hayi asinqandi ijubane bese silandisa ukuthi lokho kufanele yini ukuthi ngikwenze bonga ndaba ezitha ngibonga isibindi sakho Nkosi nabantwana namazwi okusiduduza namazwi okuselapha ngonyazi lwezulu ukuthi unyazi lithini mina angizange ngikuphoqe Nkosi kodwa ubiza umnikazi wathi mela lelizwe walimela namhlanje sinonyazi kulezi intaba amen ngicela ukuthi sike sonke bantwana benkosi sizalwe kabusha silahle ipage elidala ukuthi kwakwenzeke njani ukhulumile uThixo
kwehlela ngenzansi bakhona bawofakazi ekhuluma ngalomuzi ngicela ukusho ukuthi useklamile umnikazi wathi ufuna lo muzi ube stairs woklama futhi ukuthi ufuna wenze njani njengoba nibuka lezi imoto uthi ufuna la garage imoto zingene ema garage omabili uze la phambili waklama wathi lokho yini plan ngidinga iplan yenzani lokhu nina enifisa ukungenzela kona okuhle kodwa mina ngifisa lo muzi uze la le pulpit ephambi kwethu akuyona uThixo ithe insizwa kasithole kade ibhizi yakhala kwakhiwa lo muzi ithi kufika umuntu wamkhombisa iplan ukuthi akawakhe kanjani le pulpit bakhona bawofakazi laba sebenguvangeli wathi mayemkhomba lo muntu sambona ukuthi ubhombela wathi uthe angilakhe kanje le pulpit mayibonge inkosi uthi manje ubhombela uye kanye lo sinaye uthi ke sekulungileke manje leli pulpit alibe isakhiwo manje lesi esikhona manje mayibonge inkosi esingafisa thina indlela esifuna sakhiwe ngayo ngenzela ukuthi nakusasa ungasho ukuthi okamji yakho ngenzela ukuthi kusasa ungasho ukuthi okamji yakho uma sizoyibamba kanjalo bantwana benkosi unyazi liyohlezi lunga kithi ekugcineni luthu uthi uThixo ubhomela ukhulumela kunomlando omuhle kabi umde kabi ukhona ngosemakhosi umlando osibhedlela uthi ufuna sisakhe sizosakha ngosemakhosi ngalendlela osho ngayo ngiyabonga ngoba bekhona bade bewufakazi ufuna uround omkhulu wawulinganisa wathi ufuna lo round abantu bangene ngobuningi usontwe nakuwo kade ngikhumbuza umfundisi manje wayikhona wathi uthathe le uhlanganise le yadli ngoba umkhulu phela lo round usho umnikazi ngisho ukuthi ke hlobo ezinhle amazwi lawo esiwanikeze umnikazi ukuthi siwenze into engicelayo nami ukuba sibe munye ukuze sijabulise uThixo asibe munye ukuze sijabulise uThixo sakho umnambithi kabusha njengoba wawunjalo baba ihlale sihlele kuzo lezi njengoba namhlanje singilapha silapha ekufundisini sicela bankosi uzenze zibe clean ngoba kunomlando lokhu silandela kabi ongemuhle kulezi ihlalo olokhu silandela ukuthi makwenzeka izinto bese kuba ngathithi ingoba nakho lokho sikakwenza ngeke umkhiphe umuntu osodakeni nawe usodakeni ake siphume thina kuqala odakeni bese sikwazi ukukhipha laba abasodakeni ngoba ngeke inhlobo sikwazi ukuba sidonse laba abantu nathi mangabe sisafuna ukuba sibuyele singene odakeni ake sibeni munye senze into eyodwa ngesikhathi esisodwa uthi ubaba singajaha yonke into siyenze kahle ngisho ukuthi ke ihlobo ezinhle ngiyacela kuNkulunkulu omuhle akhumbula amakhosi asothulile lomhlaba alelizwe ngokwahlukahlukana ngezizwe sithe masiqala silungisa Nkosi sacela wona amathambo awo ukuthi awagijima landa uThixo eze kulelizwe amen namanje ke siyathemba ukuthi bakhona njengoba sila namadoda abanomzane imindeni ngokwahlukahlukana sicela ukuthi ivuke namhlanje ebese ihlanganisa kulelizwe laseMnambithi ngikhuluma ngomNambithi namaphethelo ngesikhathi sakhala ngithi Thixo sicela ukuthi uNkulunkulu azosinyathelela idimoni uzothi mase linyathelela idimoni baba bese siyazawa Nkosi singabantwana bakho ukuthi siwushintshe lo muzi bese simene sakho nyazi lwezulu ngoba wawakho esimeni senkosi uthi uthi baba hawu kanti niyabona ukuthi senisele Nkosi yamakhosi siyabona kodwa
besifisa Nkosi uba uzonyathela lidimoni elikhona ebese siqhubeka Nkosi sakhe ngendlela Nkosi ofisa ngayo lithi izwi Inkosi inibusise ngicela bakwethu kungabi khona abazoliphikisa lele uzwi kodwa sizolenza masohlangana simunye siholela abantu bakaThixo nomfundisi uMbhele sibasonyazini ngeke ngibahole ngedwa sompisi isondele eduze kwami sisebenza unyazi ngiyacela ukuze sijabulise uThixo ophambi kwethu Nkosi yamakhosi ngiyanxusa kuwe Thixo umkhululo wezoni ukuthi ukhumbule umndeni wakithi ukhulule baba owasekhaya komama nase ihlotsheni nje zonke nasemakhweni Nkosi ukuze basibheke kahle basinqandele nezitha siwenze kahle umsebenzi wakho ngokuzithoba nangokuthanda sengigcina baba ngizawucela incwadi Nkosi yezulu nomhlaba kwabaphethe iBhayibheli abaseRoma 13 verse 1 bese ngigcinela ngencwadi isihlabelelo 6 isihlabelelo 3 verse 1 abaseRoma 13 verse 1 bese kuba isihlabelelo 3 verse 1 akube yilowo asihlele phansi kwamakhosi amakhulu akube yilowo azihlele phansi kwamakhosi amakhulu lokhu kungekho amakhosi angamiswanga uThixo amakhosi akhona njengoba ephambi kwethu nje amiswa uThixo uthi ubhombela mayefika sibesitshela abadala ngize emakhosini wathumela amakhosi ngilalele ithi inkosi ilanga abafundisi bokuqala baleli bandla amakhosi ngengalilalela inkosi ilanga ikhuluma kakhulu ngifika ngisenothando Nkosi yamakhosi lo liyathando umuntu ongawazi umlando wenta kuyo ngoba ngesikhathi njengomlando lelizwe nje angisafika kuyo isikhathi asisekho kodwa ngeke ungidide nakancane ngomlando walelizwe nawe kwakhiwa kwalo muzi lapha enkumbulweni ngiwazi njengoba ngizazi ukuthi usuka lapha eSimakade la khona iround sahlangana khona ngo97 nabagcotshwa bonke bala sifuna indlela yokuthi sakhe umuzi lapha khomba ukuthi ayikho indawo lapha kuthe makubuye impilo kuzala imihlaba ngomaplaza abantu bakha bathi gimbinci ushangusene bese kuthiwa kuyofuna indawo wathola na indawo esikuyona mayibona Nkosi umuntu ongawazi umlando ozofuna ukuthi acishe umlando ongakawazi ufuna kwenzeka intando yakhe uzothini labantu abalelo thuli nomhlaba abayifuna lento njengoba injalo yebo baba njalo omelana namakhosi yazi ukuthi mawumelana nenkosi umelana nokumiselwe uThixo noma ngabe kuthiwa inkosi uyazela ini mhlambe kade umngani wakho ngoba ngazi ukuhlangana kanjani nenkosi bomngani wakho nazi inkosi yabathembu nenkosi uMangethe angiyena umuntu ovama ukubafonela size siwasebenzisa amakhosi siwathume enhlosweni zethu la kungasafanele khona angisoze indaba ezithanga amakhosi ngawasebenzisa endaweni engafanele ngoba ngifike ngafundiswa phathwa khona uzokwazi ukuphatha ngeke ukwazi ukuphatha ungaphathwanga ngicela ungiyele kwelesipho yesibili mfowethu Jehova izitha zami zandile kangaka Jehova izitha zami zandile kangaka baningi baningi Nkosi abangivukelayo
abangivukelayo baningi shembo ingcwele abasho kuwo umphefumulo wami abasho ukuthi kuwe umphefumulo wami ukuthi akukho kuye ukusinda angingasilo bebesho Nkosi angazi kodwa noma ngiqinisile kodwa bengizwe ingane zabantu ekhaya kodwa wena Nkosi ube namandla wathi angiyindawo yebo kepha wena Jehova uyisihlangu awuyihlangu yazilwiso esingiphahlayo awuyihlangu Thixo okhokho bami ungukukhazimula kwami awungikhazimula Thixo anginalo elinye ithemba ngaphandle kwakho lophakamisa ikhanda lami ngilapha nje Nkosi uluphakamisile ikhanda lami bese lilele ngezwi Nkosi lakho ngiyakhala kuJehova ngilezwi lami ngiyakhala kuwe Thixo yena uyakungizwa ngizwe baba esentabeni yakhe lapho khona Nkosi nasentabeni engcwele ngalala phansi ngiyabonga baba ngalawo mazwi Thixo omdala wenzuku ngiyacela ukuthi ungithethelele la ngwena khona la ngikhuluma khona nawe uningi baba khuluma kwakho ngengiqedle isikhathi washo Nkosi wathi kuze isikhathi lapho khona inkonzo yophathwa izifundiswa yothi makhulunywa bebebuka isikhathi Nkosi yamakhosi sekuyilelo thuba engicela ukuthi ngase ngone sesabantu abaphathwa ushukela nemisebenzi eminingi ngiyacela Nkosi yezulu nomhlaba ukubuyisela umsebenzi kaNkulunkulu ezulwini inkosi ibusise nezizwe Siyabonga amazwi amnandi sophinda umfundisi wenkosi inkosi izimbusise sizovala inkonzo isabatha lasekuseni ngesihlabelelo sekhulu amashumi ayishiyagalolunye nesishiyagalolunye 199 sizocela umshumayeli umbatha wasezakhinini asolela lesihlabelelo inkosi ibusise inkosi busupha abangcwele